beya emngcwabeni beyongcwaba isihlobo sabo kude. Okay. Bese ngithi hayi ake ngihlale la ekhishini ngibuke la mabhodi ukuthi ubani ngempela ofika adle. Ima-ke ntombi endala, kanti kwakuphela ngempela yini ukudla uthola ukuthi kusalile sekuphakeliwe wonke umuntu ophilayo, sezidlile sesi-right sekuseleke emabhodweni? Yebo. Kwakunyamalala? Kunyamalala ukudla ngingazi ukuthi kudliwa yini. Hayibo. Yebo. Bengibuza kuma ngithi hawu ma ukudla athi uma bafikile abantu abadala bakudla. Hawu. Kusho ukuthi nami-ke angazi lutho ngiwumakoti lapho. Okay, ukholwe lento ayishoyo? Ngikholwe lento ayishoyo. Ngelinye ilanga lithize ngahamba ngayohlala. Ngahlala bengekho. Okay. Ngifuna ukubona laba bantu abadala badla ukudla. Yes. Ngiyanibingelela lana kubabukeli beBlack Lives TV, uhlelo esibizwa ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngwe yenkomo uSavukazi Mvuleni. Intokazi zala Mamkhize. Kodwa-ke ngishadile kandlela. So-ke ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze kabanzi ngama-products aka Black Life Pharmacy. Laphayana kukhona i-product yokuyekisa utshwala. So meke ukuthi ukhona ilunga lomndeni ekhaya lakho uyalibona ukuthi izinto zalo zimile, ufocuse nje otshwaleni, ayikho enye into ayicabangayo, ayikho enye into avukayo esebenzela ngaphandle kotshwala. So ngamthengelela ibhodlela lincanyana nje kanje, ufaka nje ama-teaspoon otshwaleni, alokhu ephuza kuze kube kahlanu nakanjani uzokuyeka utshwala. So-ke ungaxhumana nathi ku-062 219 7748. So-ke ngale nje kumosha isikhathi vele nje sihlale kudaba. Namhlanje ke sivakashelwe intombi endala ifisa ukuzoshare nathi isigameko esamehlela ngesikhathi simehlela ngaso. Kodwa-ke angazi sike sibuke ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngiyazi-ke mina ukuthi umuntu omdala kwathiwa ngambuza igama. So ngicela ukwazi isibongo sakho nje ukuthi umabani, mhlambe ushadele kwabani bekuthi washada. NgoMaMphumulo. MaMphumulo. Yebo. Oh okay. Kukuphi emakhaya? NgoMaMphumulo. KuKwaMaphumulo Engodwini. Engodwini. Yebo. Okay, shuthi ukhulele khona, mhlambe waphila khona impilo yakho nje ende kuze kube manje. Angiphilanga khona isikhathi eside ngasheshe senza la eThekwini nobaba noma. Oh okay. Kuphi nendawo eThekwini? Sasisemkhumbane, sasusomkhumbane sayisho eChesterfield. Oh kumanje uzinze eChesterfield. SengiseKamascha kwami. Oh okay. So-ke ngicela sivele nje sihlale phezu kodaba. Ungichazela ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje, yini le abagila ngayo, isiphi leso sigameko lesi sakwehlela, kwenzakalani? Isigameko esasemendweni ngangishadele khona. Okay. Ngapha eNquthu. Okay. Mkhwenyane wami wangihambisa emakhaya akhe. Mangifika lapha emakhaya kuyalinywa. Okay. Kuyahlakulwa. Ekuseni mangithi ngiyavuka ngiyakhona emasimini, mase ngifika emasimini sekuhlakuliwe. Hawu, ungazi lutho? Ngingazi lutho. Umamezala wami wayengangithandi kahle. Oh okay. Yebo. Base ngibuya-ke sengibuya lapho emasimini mangifika ekhaya ngibele emabhodweni. Ngipheke ukudla kuzodliwa-ke manje-ke. Wonke umuntu ekhaya? Umuntu ekhaya. Okay. Abese uthi umamezala wemakoti ungakuqedi ukudla emabhodweni. La siyeshiye ukudla ukuthi makufika abantu abadala bala ekhaya badle. Abantu abadala abangasekho? Abangasekho. Okay. Nami-ke ngithule lapho ngoba phela ngiyazi ukuthi kuthiwa ukudla kuqedwe emabhodweni. Yebo. Hayi langa lithile benzeke bahambe. Beya emngcwabeni beyongcwaba isihlobo sabo kude. Okay. Bese ngithi hayi ake ngihlale la ekhishini ngibuke la mabhodi ukuthi ubani ngempela ofika adle. Ima-ke ntombi endala, kanti kwakuphela ngempela yini ukudla uthola ukuthi kusalile sekuphakeliwe wonke umuntu ophilayo, sezidlile sesi-right sekuseleke emabhodweni? Yebo. Kwakunyamalala? Kunyamalala ukudla ngingazi ukuthi kudliwa yini. Hayibo. Yebo. Bengibuza kuma ngithi hawu ma ukudla athi uma bafikile abantu abadala bakudla. Hawu.
kusho ukuthi nami-ke angazi lutho ngiwumakoti lapho. Okay, ukholwe lento ayishoyo. Ukhole lento ayishoyo. Ngelinye ilanga lithize ngahamba ngayohlala. Ngahlala bengekho. Okay. Ngifuna ukubona laba bantu abadala badla ukudla. Yes. Ayi isimanga engasibona ngabona inunu engingazazi. Uzibona ekitchen? Ngiyibona khona ekitchen. Mangisho ukuthi akusho ukuthi lezi nunu kanti ezidla lokudla. Njengoba ethi abantu abadala abangasekho. Hayi emva kaloko ngiyibonele inunu ngawuwa. Ngaquleka. Ziqhamukaphi? Uzazi ngibona khona endlini. Ayingaquleka lapho kusho ukuthi ukuphaphama kwami lapho ngiphaphama angisemina. Ubusha bami nje sekuyabheda. Hayibo. Yebo. Mangibikela kumkhwenyane wami ngithi hayi kanje bese ethi-ke hayi akusekho ukuthi ngihlale nawe ngoba ngeke usabathola abantwana bala ekhaya. Usungathwala imithwalo yakho ugoduke uye ekhaya. Ngaleso sikhathi awukaze vele uzobe nomntwana? Angikaze nginomntwana ngaphandle engamthola. Okay. Ngizoqala ukuthola abantwana bakuleli ekhaya. Okay. Hayi wangixosha kanjalo-ke. Ngagoduka nami ngabona ukuthi angihambe ngekhaya. Mhlambe ngabe engaka okay esekuxoshile-ke mhlambe walithola yini ithuba lokukhuluma nomamezala umchazele ukuthi hayibo indodana yakho ithi angihambe? Wahamba phela yena umkhwenyane wawo umkhuluma noma wakhe. Okay. Wathi uma wakhe-ke mase kukhuluma wena-ke uzohlalelani. Ngagoduka-ke nawe. So uma ufika ekhaya ufica bani? Abazali babesaphila ngaleso sikhathi? Mayisaphila uma. So wathi uma umtshela ukuthi hayibo kwenzeke uthi nokuthi ngaxoshwa, wayesethi mhlambe ngabe ikhona imizamo njengomuntu omdala ayenza yokuthi hayibo phela usuwumakoti and uma usubuya la ekhaya usuchaza isimo esikanje, mhlambe ikhona yini into ayisukumela imizamo thizeni ukuthi aphinde abuyele la wakade uganele khona eyothola ukuthi lento omtshela yona ngabe uqinisile impela yini, kufanele ilungiswe kanjani, kufanele kwenziwe ini? Ngathi mangimbikela uma wathi waxhumana nomkhwenyane wamfonela ukuthi ucela ukuthi babonane. Okay. Unodaba afuna ukulikhuluma naye mayelana nendodakazi yakhe. Kusho ukuthi-ke naye-ke mhlambe wayengasangifuni ngempela. Okay. Ngoba kazange axhumane naye uma. Ngahlala-ke lapha ekhaya. Ngathi nami koze kufike yena. Mangabe ukuthi usangifisa empilweni yakhe angilandi. Yebo. So kuze kube today akaze akaze nje ngayihlalela ekhaya lapho ngayitholela umuzi kaMasichanga ngihamba ngohlala kaMasichanga. Emzimbeni wakho ngaleso sikhathi wawuzwa ini? Mhlambe ngabe khona umonakalo wenzeka emzimbeni wakho, mhlambe wazizwa ukuthi ngazi ukuthi khona into eyenzekile kodwa mina engingayazi. Mhlambe awukazi uzube awukazi uzube infected ngenxa yento eyenzeke ekitchen, mhlambe ube ne-infection, mhlambe ilonda ndlela thizeni angazi, but kwenzakalani ngaleso sikhathi emzimbeni wakho? Ngathokheka nje, ukuthokheka kwami ngawa. Then emva kwalokho-ke ngase ngingena esikhathini. Wangena esikhathini bami, yebo. Sure. Uma ubhekile ngokwenza nje i-research yakho wathola ukuthi bekade kwenziwani, bekade kwenzakalani ngalezi ilwane nawe? Kusho ukuthi ngingathi mhlambe ngangiboniswa ukuthi khona into ozoyibona, hlala. Kanti ngizobona lesimangaliso. So ngaleso sikhathi uthando lwamyeni wakho lwabe seliyaphela ngesimanga sokuthi akazange aze abuye azokulanda? Cha, kazange angilande. Ngayiphilela nje impilo yami ngahlala ekhaya. Ungasaxhumani futhi naye? Yebo. So wamduba? Nami ngamduba ngesenzo senzeka. Okay. Sure. Mhlambe ungathini nje, ungafisa ukuthini kubantu othola ukuthi kwenzeka baqondana nesimo nawe owaqondana naso and abekho right, abakazi bazobathola ithuba lokulalelwa mabekhuluma ngale belanda ngalesi simo mhlawumbe okungenza ukuthi nabo baqondana naso? Ungafisa ukuthini kubona? Uthola ukuthi abakapholi
nasenhlizweni zabo, abakazi bakhulume namuntu, basa-confused, okungenzeka futhi ukuthi ba-traumatized because baphazamisekile ndlela thizeni emqondweni. Ngingababikela ngesimo nami esangivelela. Ngibakhuthaze nami ukuthi uma ngabe kwenzeka kanje, Yebo. kuhle ukuthi nje uthule, ukhuleke nje. Yes, ukhuleke. Yebo. Mhlambe ngabe usafisa ukwazi, mhlambe ukhulume nomnyeni wakho wakudala, mhlambe usafisa ukwazi ukuthi yini eyenza ukuthi avesana asuke nje athi ebekulobolile and then kube lula nje kuyena ukuvesana athi ngicela ugoduke uye ekhaya. Mhlambe ngabe usayidinga impendulo noma u-right la ukhona manje. Hayi, ngi-right la ngikhona manje. Sengigugele futhi. Awudingi ubuyele emuva. Angisadingi mntanami. Shuthi usuwaphola. Sengaphola nje inhliziyo ngayo. Useke wabaxoxela umntwana wakho mhlambe nabazukulu ukuthi kwenzakalani usasemncane emendweni? Hayi, ngabatshela nje ukuthi ngangiganile nginomkhulu wenu. Umkhulu wenu wangixosha. Usaphila mkhulu? Angimazi noma usaphila khona lapha emakhaya. Kodwa awusenandaba nje. Hayi, angisenandaba ngani yami, sengiphilela ngoNkulunkulu nje. So uzizwa kanjani emphefumulweni wakho nasemoyeni wakho nasemqondweni wakho njengoba uyikhiphile lento emlomeni because izokwaziwa abantu abaningi abazokuqondana ukuthi babuke le video. Uzizwa kanjani nje usuphefumulile wayikhipha? Ngizizwa ngijabula ngoba manje sengikhiphile lento eyayingihlupha. Okay. Yebo. Lelukuluku elalikhona hayi sengibhodlile. Njengomuntu obuya khona-ke emendweni, angifuni ukuthi ngisebenzise leli gama leli but njengomuntu oseke waba khona wabuya ngezimo thizeni, kunomakoti abaningi la abasebancane othola ukuthi nabo babuyile emakhaya kade sebelotsholiwe bahambe baye emzini kodwa babuya ngezimo thizeni and abangakapholi enhlizweni, abangakabi right. Ungafisa mhlambe ukuthini nje kubona njengomuntu oseke waba khona kodwa awuzange uzufe, nakho namanje usaphile and uyachaza ukuthi u-right. So kulabo makoti laba babuyele emakhaya abangekho right kuze kube manje ey'nhlizweni zabo noma ey'ngqondweni zabo, ungafisa ukubakhuthaza uthini ukubakhulisa njengomuntu omdala? Ngingabatshela ngithi mntanami, bekezela makusavuma, ukhuleke, inkinga yakho uyibeke kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ukwazi konke ngathi ngawe. Awukazi uzuthola omunye umkhulu emva komkhulu lo. Ngangamkhulu nje, ngayiphilela impilo yami nje. Okay, wakhulisa umntwana wakho. Ngayikhulisela ingane yami sikhulile futhi manje. Umntwana wakho akaze azakubuze nje athi ma kwenzakalani? Yes, ngiya-understand ukuthi wabachazele because ushilo ukuthi wabachaza ukwenzakalani. But abanye abantwana beke bathi yes ngiyakuzwa konke ungitshela wona but mhlambe khona esinye isizathu ongangitsheli sona ungenza ukuthi uzasifihlile. So akaze kube khona imibuzo ezoqhamuka nje randomly bekubuza ukuthi kanti wena ma wenzani wena? Bakaze bangibuza abazukulu abayibangibuza. Gogo uphi umkhulu? Wamsaphi umkhulu? Kodwa-ke nje u-right manje, ayikho into okhala ngayo, ayikho into osuyayifuna. Ngibona ku-right kahle kahle but ngiyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele uzosikhulisa nathi njengabantwana njengoba usumdala. Subone ngicabanga ukuthi almost everything ngempilo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ukwazi uzivakashela uphefumule. Yebo, ngiyabonga nami. Mbuke lapha ekhaya nizwele nani kubuhlungu-ke ukuthi ungathi sowuzitholele umuntu azabe nesibindi sokuvela ekhaya kubazali, kubantu abadala athi nje lento yethu angifuni ukuthi sigcine ehlathini, sigcine kuthina sobabili. Asike sibikele abantu abadala azakhiphe naney'mfanelo. Kodwa uthola ukuthi mhlambe ubengazimisele yena noma mhlambe khona ezinye iy'nhloso afisa ukuthi ayifeze, kubuhlungu kakhulu. Kodwa dadewethu laba abala eminyango asebabuyela emakhaya ababizwa ngomabuya emendweni. Ngiyaxolisa ukuthi ngilisho leli gama but ngiyazi ukuthi niyalazi nani. Mhlambe abanye abantu bakuthatha njengokuthi inhlamba. Kodwa
kuyenzeka isikhathi esiningi mhlambe unawe kwenze ukuthi wahamba kodwa usuyisosha eselibuyele ekhaya. So mewuthi kuneyinkinga phola Nkosi yami, phola dadewethu, aqali ngawe and agcini ngawe, but khuleka nje. Mhlambe ukhona umunye umuntu ongase akuthathe uphinde ube happy kakhulu empilweni yakho, because ngiyenzeka ukuthi uthathe umuntu uzutshela ukuthi ubambo lwakho, kanti cha akulona ubambo lwakho, kube nje iphutha elenzeka ngaleso sikhathi. Mase ufanele ubuyele ekhaya, ungayisola ayikho into wrong ngawe. Awukhubazekile ndawo, awenza ngalutho e-wrong. Mhlambe ngenza abanye ukuthi bekuyibona ba-wrong, but loyo othi mina icala lami angilazi, umusa ukukhuluma kakhulu, umusa ukusola kakhulu, focus emthandazweni, ukhuleke. Impilo iyaqhubeka. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Unekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonke piri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena.